Zinjalo ngomsombuluko kuya kwelesine ngo-8 kuya 12 usihlwa ukhozi FM. Katholi jaglora likamulesi ngiyela nokunonga khawula. Bakhona abantu labana ngabe belombodo. Hayi abelungu. Abantu hayi ikusho ukuthi katholi. Hayi labana mina abantu muhle enwenzayo nokuthebelekeleke kanjani. Bafunda. Everett. Oh, akekho yena. Okay, all right, no problem. I get very late. Sure. How? Hile, enjoy hile phone yanje. Njalo ngomsombuluko kuya kwelesine ngo-8 kuya 12 usihlwa ukhozi FM. Ku 4 minutes past 11 o'clock umsazweni wakho ukhozi FM siyakubingelela sawubona ikamlungisani umavundla isibongo singena kwingosi sicikoza ngosiba sibelele Ncebo sibelele nawe ke mfowavundla usamadoda uyaphila uhadebe sesiphinde safika ke nalelo hour esithi ke lenjabulo bakithi aweligcinile hour lokugcina i-hour labo bonke i-golden hour sifikile ke lesithathu ngeinsuku ke osuke wazi kahle kamhlophe ukuthi ke sikuphathele ukudla kwendlebe zidlula cishe zonke ke ezinye izidlo ongayithola ngalesi sikhathi ufuna ukwethembisa something wona uthi khonto idlayo nje manje la ukhona khonto idlayo noma wethu yini hayi mnandi kunalento esizokunikeza yona njengamanje hawu uze umavulu yakhuluma nje akazi ukuthi mnandi kanjani hayi wena eyilalela hey kusho ukuthi awukazi ube wena kanye nathi uma ngabe kolwesithathu ngo-11 o'clock kuya ku-12 kahle Mondays Tuesdays kuya kulesithathu ngo-11 kuya ku-12 sine hour esithi elokugcina nci uma sithi lokugcina sisho ukuthi ngobugebengu ligcinile aliki awelidlula leli hour sizo sikuphatheleke ubuciko obehlukahlukene Monday Tuesday sikuphatheleke ubhalwa kwezincwadi nezindatshana ezimfishane ababhali bethu ke suke sisebenzisana kanye nabo ukukhulisa ke nje ikakhulukazi leli siko lokubhala kanjalo nokufunda siya ngokuya silokhu siqhubeka siyifashionalize lento yokuthanda ukuthi abantu babe sezincwadini ngoba satshelwa kusuka kudala ukuthi uma ngabe ufuna ukufihla into for umuntu omnyama nje hayi ibhale encwadini uyibhale encwadini mawufuna ukuthi ibonakale ifake ku social media hayi ke yaziwa ngisho naye sithingi sasesendini Samana sentini siyathemba lapho sinithanda ukubhubha so ke yayizinto ngisho sikulesi sigatshanyana ke la sizothi khona sifuna ukukhuthaza abantu ukuthi abayijwayele futhi abayithande lento yezincwadi yokubhala ngaphezulu kokubhala abantu abayithande nalento yokufunda ngike ngathi ngithula inkulumo yami lapha ngiaddress abantu abasha ngikhuluma ngeminotho nezimboni zokuqasha ngakuveza ukuthi abantu base-Afrika kuncane kakhulu abanakho kokuyiqasha abazenzele bona ngesingabo abanayo into abathi nje thina singama-Afrika imboni yethu le ngenza isibonelo nje imboni esinayo thina engiyikhumbulayo yamatekisi ngajabula nje sengibona osomatekisi begoloza impela nje la imboni yabo isicisha ithathwa nayo sifuna ukufaniswa nazo zonke ezinye imboni ngithi mina ayikho enye imboni esiyaziyo esezandleni zabantu abamnyama njengemboni yamatekisi angisho ukuthi perfect kodwa ngithi okungenani isesandleni sabantu abamnyama uma uthi uyabheka
into esiyele esikoleni ngiza kulento yobuciko njalo ngoba ungizwa nje nishona le into esivukelayo njalo ekseni siyele esikoleni sisuke siyela ukuthi sifunde uqashwa ubani kuyiphi imboni uqashwa embonini okungeyona ngisho yala ekhaya imboni yafika nabathile makuthi unjiniyela nje leyo mboni yobunjiniyela yafika nabathile imboni yobudokotela yafika nabathile imboni sinazo thina okay sinazo ezabalaphi bendabuko ziregulatiwe nazo ngendlela ethile eAfrika yebo siyabonga kulezi izimbalwa ekhona umbuzo enginawo uthi eAfrika sinazo enihlakani nosongqondo abasesigabeni sokuthi singakwazi ukuzakheleza ethimboni siye ukuyofunda sifundele ukuyoseva izimboni zabantu okungake ukuthi mangabe kuthiwa kuyavukwa nje namhlanje kuvukwa bahambe nezimboni zabo kuyinamhlanje sihleli nama graduates inqwaba afundile kodwa ngathi angasebenzi indawo ngoba yini umnikazi wemboni unqwahile namathuba ani umsebenzi namanje masithi sifuna amathuba emsebenzi sifuna kubantu bokufika sibafuna kubantu abangabona baseAfrika ngoba yini sahluleka ukuzakheleza ethimboni ingakho ke sithi kubuciko namakhono esinawo ngaba kwezemidlalo kungaba kwezobuciko obukhulunywayo obhalwayo njalo bekunganjani sisebenzisa ulwazi lwethu lwezikole ukwakha izimboni esizokwazi thina ukuyiqasha ngazo sabelane ngalawo makhono esuke sinawo egameni lani lemali uma kukhona umuntu ovela wasuka nje wakhahlela ibhola wayibona imnandi lento wathi esuka wakha iground wavala wathi umuntu ofunda usibuka sikhahlela ibhola akakho 150 singahlulwa yini thina ukwenza yonke lonto khona waphosa ibhola walenqa komunye wathi esuka omunye wathi hey manifunda usibuka sinakusana ngaleli bhola khokhana imali mawufunda uzodayisa wena la singakuselana khona ibhola khokha imali wena mawufunda uzosigada wena yayibona into engisho sekuyimboni njalo le mawufunda uzosiphekela wena uzosiphakela khona lapha sekuyimboni njalo lonto sehlulwa yini thina njengosongqondo nosolwazi ukubheka izinto eziyivela kancane othi mangabe uyicheck uyiidentify told ayeza kithi eAfrika asizakhe nathi zibe izimboni esingakwazi ukuqashana ngazo ingakho ke ngizokhuluma ngento yokubhala nokufunda ukuthi kukaningi kangakanani ukuthi sithola abantu abafana noMavundla uthi ke ngithatha ipause ngoba lo Mavundla enkulumo phela mina abazothi mangabe laba abantu befika befaka befashionalize into ethi sifunda ngathi siyakhuluma bebe baningi nabanye athi uMavundla abafuna ukufunda nabo abafuna ukuqeqeshwa kuleyo nto njengaleyo asilalele umsakazo ukhozi FM njalo nge11 o'clock ku 12 o'clock ukwenzela ukuthi sicheck ukuthi bangaki kuthina esebese sigabeni sokuthi lento sesingakhompyutha ngisho nangayo kwala ngelilanga sokuzivalela endlini nje sibe ne competition ubani ofunda kangcono kunomunye okay lo akangingisi okay fine ake siedeke manje ukuthi ubani othi mayifunda afake even ama emotions acharacterize abantu sesibafunda kule imboni esizakhela yona thina sesinababhali sesinaba sesinabacwaningi sesinama competition sesiyaholelana yabona engichaza ngoba sizama ukuphuma kulento ukuthi njalo thina siyokubolekwa umnotho sibe sinawe emaphaketheni ethu ngoba sibaleka lithi njalo thina nangamhla kuthi umuntu unemali uthi uyayicheck leyo mali uyithathephi uyithathe ngaphesheya sisesigabeni ke la ngikuchallenge khona sawubona kwi page lethu lika TikTok page lethu lika Instagram page lethu lika Facebook Mavundla Media Experience ama pages ethu lapho uzoshare khona ukuphawula kwakho mhlawumbe uyafakazelana nami mhlawumbe uyaphikisana nami mhlawumbe khona okwengezayo kungaphezulu sinaboka ababhali namaciko ahlukahlukene asephosile itshe kulesi sivivane sokwenza kahle kulenyanga sithe siprioritize nje kakhulu abantu besifazane ukuthi nabo siyazi banegalelo elide elikhulu ikakhulukazi kulesi sikhathi la abantu besifazane beyizisulu zokuhlukunyezwa ukubukelwa phansi njalo nokuhlukunyezwa nje ngayo yonke enye indlela ongayicabanga kodwa thina sinayo inkolelo ukuthi sinabantu besifazane abanamava sinabantu besifazane abanemibono eyahlukahlukene ezihlokweni eziningi abakha ngazi isizwe sinomkabayi kaJama sinonandi ababesibhekele inkosi isilo sakwaDukuza inkosi uShaka sinabantu abaningi oLillian Ngoyi abanye bakweze politics abanye basemkhakheni wezamasiko ngokwehlukahlukana bacontributile ukukuvezela ukuthi kwesinye isikhathi akuyingabulili ukwakha isizwe nokuqhubela isizwe phambili so ke kulenyanga kaAugust kakhulu sithe yebo noma sihlale siwabiza amaciko ngokwehlukahlukana kwawo nobulili babo esikhathini esingaphambilini nesizayo kodwa kulenyanga siyafisa sireserve kakhulu ukuthi siyibekele abantu besifazane bagile ke izolo nathangi bagiyana ngesonto ledlule nakulokho
sikuphathele wesifazana soka ungabe ukuthi awukho ku social media kusho ukuthi awumazi lo wesifazana engikhuluma ngaye bayasitheka sebengenile ku social media benza kahle umuntu atheka umavunde ukuthi manje ngiyambheka nta nangu lo wesifazana vuthe ngabaselwe bo bezokuba lento ayishoyo ingaphezulu kwakhe lo mntwana wavuma ungenwa abantu abadala ukukhuluma amagama abantu abadala bese ukhozini vele siyazi abalali bakhona abantu abangavumi babancane asivele size naye sikulethele yena awukazi umzwe ndawo uma singakhuluma ngalama poetry houses ajwayelekile aziwayo sanibonani DUT UKZN MUT samona nongoye siyeza ngokwehlukahlukana kwama poetry houses akhona ama reading and writing clubs yanibingelela namhlanje sikuphathele inkosazana uma ukhona ku social media ukhonto vele yenzeke fanele uma ngingathi nje uma ukhona ku social media ufuna ukusibona lesi sinqazi inabo vele inyuke same time mavundla media experience ku Facebook ngifuna ukubuka isimanga lapho Facebook Instagram kanjalo na ku TikTok uzobona nje le nkosazana engikhuluma ngayo engikuphathele yona namhlanje esiphathele ke umsebenzi omuhle ngohlobo lomangasa igama lakhe njengoba ulungisela ukushaya izandla lapha eNingizimu Afrika ngiyabona nasema hostela nasema res igama lakhe ulondeka owakambheje likumazisi ke leli kodwa stage uma engena nje igama lakhe ubizwa ngoSibusi usuka lapha eCatholic ngokujwayelekile ke uma ngabe sithi sawubona Sibusi akavele akathi ngisho yebo uvele nje avela shaya inkondlo yakhe namanje khona le nkondlo yakhe engiyifuna Nkosi yami ngiyathandaza ukuthi ngathi angiqalela ngayo sawubona Sibusi uvukulele bekumemeze emathoneni kufa uyisula awushiyeki akusaphileki ngenjabulo asijabule sizongeza amathuna siwabala sobala kungekudala siduduzana sibuyela kowasidala sithi kudala sizilengisa ngeziningiso okwathiwa singakwenzi sikwenzisisa isisa siyotholwa abakholwayo noma bengcolile sine sikholwa kuphela mase sigezile singezile nangobuhle kucekela phansi izakhiwo zobuhle inhliziyo enesihe ingephikisane nawe uyisiza sisitha ngamaqaphelo agcwele okungcwele kugcwele inkohliso inhliziyo ngumakhi wabakhohlisi siyolala singazelele singakalungisi nasasikonele sizithwele emahlombe siziphakamisa ngabaphansi sisicongweni sibabukela phansi umhlaba unguzungezile abaphansi bayoba phezulu sesiyiphansi sicela kwabaphezulu basixolisele ngobusela siselabaswele siswele indawo yokuphumula uxolisa kwethu akakapheli angapheli insuku zethu singakasehlisi siqhabuka ukwehla mhlasehla siyofihla siyogqitshwa sibuyeni ngakashoni sikhunjuzwa phambili ukuthi sina singaboni noma sasingaboni singaboni abantu sithababoni ngenhliziyo ephukile uvukulele sanibonani lalela ke wesibusi lalela manje nazi ihlelo zami ziyahlanya lapha ngemva kwami esinye siyagqiza sithi yahle yami siyahle sishona le siyakekiza omunye wakhulule ukuthi kodwa uNkulunkulu uyangiswa yini ngosibusi khona hostela nje manje usesho ukuthi hawu bekufanele umavundla ibiza uyashaya lentokazi before ngize ngithi vuma Sibusi ngifuna ukukutshela ezinye zezinto mina ezingenza ngizwe ukuthi ngisendlini yobuciko ngathi uma ngikhuluma namaciko ngathi kuningi engikubhekayo kodwa ngaphezulu kwakho konke one into engibhekayo message ngoba ngikholelwa kakhulu ekuthenini imsebenzeni isinikeza yona izosinikeza umyalezo thizeni okufuneka usakhe usiqhubeke usise phambili noma usixwayise number 1 number 2 i-performance yakho ukuthi wow wathi cha umntana wabantu phuma emveni kwalokho sisamangale kanjani yangazi ukuthi ngithini number 3 omkhulu ke kunawo wonke ke ile engithi mina bukhona yini ubunkondo emsebenzini wakho okuyilento ke vele ngihlanje sobathe ngibuza nje manje uchaza ukuthi sisayithwele senza bese hayi nakho lokho engane kwangibamba lokho engicathi ke ezinye zezinto lezi ezangenza kakhulu ukuthi ngithi ngiyawunaka futhi ngiyawuthokozela umsebenzi wakho but before anything asibingelele ngoba khona seqala ukuthi hayibo uSibusi yilo waseMatateni eNewcastle usibingelele buze mthatha akuyena lo sanibonani nonke nilalele ngama lami kuSibusi swale Catholic mkambathini ngiyajabula unibona kuphi lapha kade yazi iCatholic yangiroba bafethi iCatholic ngoba ngathi isingisi yakhona emaplazini lapha hayi ngihlala emakhaya ngintombi yasemakhaya mkambathini phansi lapha ya esweni kaXimba naloko igama wacimba ngathi ngiyamkhumbula uqombo lapha phansi erank lapha
Hey, uyadlula nje number 9 qombolo unyokubhekele emakhaya. Lalela kukhona umngane wami lapha phela usanele umfamgwengwe le ophinda asebenze lapha kwamasipala emkhambathini engimaziyo lapha ngisho ukuthi ayisho ukuthi siyazana ke nawo ukuthi sesiyabangana lento yenkondlo le uyithathiphi wena sibusi ngoba lento le ayikho lapha eKhethorisha khona inkondlo eKhethorisha Ikhona wakhona mina. Hayi wena wethu. Lalela, yabo nje manje bese ngizokunika ithuba ngithi awubingelele bonke osonkondlo baseKhatholisha. Ngokwazi kwakho bangawosonkondlo balapha eKhatholisha. About 20. Hayi uyabona inamba evele yafika nje ngeke vele kube 10, 20, 30, 40. And ngifuna ukuchecka ngoba nakho ngithi mina ngiyaqaphela ukuthi eKhatholisha inkondlo ayangijwayele. Wena uzoyiqala nje inkondlo uyiqalephi sesikoleni nakhona ukhuthazwa yini Inkondlo ngaqala ukuyibhala esikoleni ngifuna grade 9 afunda eMdepha Okay Shuthi lapha eMdepha kwakhona ingane ngifuna grade 9 khona intombazane efunda matric eyenza inkondlo lapha esikoleni Show lalele la usane Mkhize hello inspiration yami usane shuthi ejayele ukuperform lapha assembly inkondlo Okay Hayi nami ngicine singiyinanga lento yenkondlo kanti into engangayazi nje ukuthi into serious Yeah Hayi ngicine sengiyithanda khona inkondlo yakhe ayihaya ngelinye ilanga angisazi ukuthi uyayithini kodwa ayikhuluma ngomalume khona line abambala kiyo wena ukubeza umshana khona uline mawuthi umalume uyalumana Okay Ay yangiluma nami lenkondlo ngangaba ngaphisi nje kanti kuzovusana kwi-arts and culture kuthiwa asihlangana nama groups senze ibhala inkondlo Okay kwavele kwaqondana ngayibhala inkondlo yami yokuqala Ayi ngathi after that angikwazanga ukuphinde ngibambe kwavele ngathi nje ngiyasangana ngabhala Ngineshow ukuthi wawungasangani wedwa bakhona abangani bakho ha ona sibusi kanti uthule nento enje imosi futhi abantu abawosonkondla abantu bakade beyithulela nje uthotha abakhuluma isikhathi esiningi umuzi enkondleni inkondlo yakho yokuqala moto sayikhumbula noma ungangayikhumbula yonke kodwa nje line wathi wangila sipha mali bayokubona abanamelo uyinyoka uyesa uyimanga ngifuna mawuthi sayikhumbula Hayi ngabe ngiqamba manga angisayikhumbula sesithini kodwa ngiyakhumbula ukuthi yayikhuluma ngangibhale ngontombazane yayikhipha ingane yayilahla kanjalo nje esigangini ngangibhale ngento kanjalo kodwa nje usayithini angisazi nje ngisakhumbula uma ngake kuthiwa mhlambe ngokuqaphela nje nangobheka kwakho sizobuka uPaula kwakho kwi-page lethu ka-Facebook Instagram kanjalo na ku-TikTok Mavundla Media Experience siza ukuthi ke nayo ngesingaba mhlawumbe imbuzo ithile onayo ngenkosazana njengoba usemsazweni ukhozi ohlelweni ubusuku obuhle kule ngosi la sicoza khona ngosiba sihleli nosibusi owakambeje awuswamadoda ombeje oshanda ngithi awushanda kandaba uthi kulungile mntanami ondaba ezithe now ngifuna ke ukucheck ukuthi uma uthi uyayibuka imisebenzi yakho uqaphele nje ungathi ihloko obhala ngazo ezana bhala kakhulu ngenkolo uyabuya uJesu uma ngabe ningamuza ushembe noma ukhulume ngonkosi uAla or njalo nje ngifuna ukucheck ukuthi ukhuluma ngamasiko ukhuluma ngenkolo ukhuluma ngepolitiki ukhuluma ngani mina inkondlo zami zikhuluma ngingasho ukuthi ayiningi mhlambe ziyakhuza noma ziyayala kodwa isikhathi ngibhala nomngani uthanda engajwayele ukubhala ngalo awu sibusi kona ijonge libuzayo lapha ngayo lento yothando manje angisaboni kahle ngathi uhamba nanabazali lapha ngithi ufuna ukubuza ukuthi lento yothando leno ubhala awazi uyibhale uthando Ngiseke kodwa angijwayele. Ungathi yini lenza sibusa ukuthi wena ungabhali ngothando osonkondla abaningi bayabhala ukuthi wangenza sibonele. Isona sizathu leso ukuthi mase nami nje ngizobhala into ejwayele ukubhala ngayo ngeke ngizokwazi ukuthi ngiqhamuke. Ngane ngibone. Yes. Mhlawumbe umuze ukugcina before ngingene la ngothi ngifuna ukufunda lapha ku Facebook. Inkondlo obhala ngazo noma ihloko obhala ngazo ezinye zazo ziyakuthinta directly zikhona ezikuthinta directly noma no usukubhala uyifake ecathulweni zomuntu uthizeni isikhathi esiningi angibhali ngezinto esuke iqondene nami into nje esuke ngiyibonile yenzeka noma eyifikelile nje thothi into angaze ngiyibone ngisho yenzeka kodwa iyifikele nje kukancane ukuthi kukancane ngempela ukuthi ngibhale ngento nje eqondene nami ngqo. Okay. Angijwayele. Ayike kulungile sengiyakuchallenge manje ukuthi ukubhale nje ngokuthi elinye ilanga wakwahlangana noswahla lensizwa kaMavundla lesho wasuka madoda. Uchazele nje ningizima fruit wathi mawuyibona khona umuntu ehlale ngihlala abantu engihlala ngihlala nabo bethi
usuzobhala incwadi ke njalo ngathi ngithi navele ngizobatshela futhi abantu ukuthi ngiboneni manje ke nawe siyomsutshela abantu khona abantu bafuna le nkondlo ethi inyembezi zendoda nginesho ukuthi una inkondlo enjalo bakhombisa ukuthi bayazi but manje ngifuna ukubamba inkondlo angifuna ukubamba ama comments lapha ku page lethu ka Facebook usikelela likho uthi Mavundla ke ngicela ungibuzele kusisi ukuthi useshadile yini bakithi awuthi sandla hayi kodwa ke kuthiwa basendleleni bangafika nomnini sebelitholile usuku khona lapha kwaMbethe. She has a good narrative voice and still young. Ngiyamfisela ke ukuthi ke aqhubeke abe nekusasa ke elihle kusho ke uTsonga boy from Bushbuck Ridge eMpumalanga. Siyabonga kakhulu we Jabulani aka Palin Ernest. Banika ungowakithi ke wena Shandu kaNdaba Sontshikazi kusho ke ingane kaMashandu lapha uDlamini mfama zibuko. Hizayiningi lezibongo ingane kaMashandu uDlamini mazibuko. Okay ulindelani laphana ke okamsane sobahle uthi ke uyashaya ke mthiya enu ne confidence nkosazana ezethembayo uyibambe nje kanjalo qhawekazi uBethu Nelson wakashabala uthi wazi kwamuhleke bo ugeli usho ngamehlo hey wena hey yeke ngani how walomunye usizo mkhonazi uthi ke inhle ingane nomsebenzi wayo liphi isoka ngiyayiziba ke le yamasoka ngifuna sifocus kakhulu kule umsebenzi ngibuze egcineni ngithi ya inhle ke lentokazi njengobuciko bayo kusho ke undumiso wakamagwaza uyashaya ke nkosazana ngifisela okuhle kodwa kusho VH ufu amadonsela Mfundlasi yashaya ke lentokazi italente ke into ke esinayo la emsawawa kanti yangakithi futhi kusho sihle lapho mfowethu unqobuzitha undebele uthi awu kodwa lentokazi Mfundlasi iyasiqilaza ngobuhle bayo ngiyathemba ke nangenkondlo ke futhi ke izosiqilaza ngiyeke ke ngifuna ukudlula ke kuleyo ndawana ngizofika kulesi sigatshanyana ke esithi ke wemama nabo abantu bencoma la nginesiqiniseko sokuthi utheki mina awubanga usabheka emuva ever since your first poem umbuzo enginawo othi i-response ne-reaction oyithola kubantu ke manje ngiyibone yakho nawe kuyimangazi sume esibukweni usha inkondlo yakho ethi umsebenzi obumnyama obiyona ngizoyicela manje uyibabaza uthi wow but ufuna ukucheck i-response oyithola kubantu either esikoleni or emsebenzini othi usiyasebenza or emphathini ingakanani ikwenza futhi uzizwe kanjani i-response engiyitholayo iyangimangaza bona kaziningi futhi ngithola ingcinyo abantu engabazi yini lokho okungijabulisa kakhulu nokungimotivate kakhulu ukuthi ngisukele nje umsebenzi wami uthandwe abantu engabazi kodwa uthola sibona sebeyangazi bazi ngisho nomsebenzi wami ilokho nje kungiphusha kakhulu mhlambe uma uqeda lenkondlo le khona umbuzo engizokubuza wona uthi futhi ngubhale phansi khona ngazukhohle awungiphe lenkondlo yakhe ethi imisebenzi yobumnyama uma lalavuke namhlanje akavukanga inhliziyo ayivumanga umadela konke esasikwenza sasingamadela kufa sikuncamela nokufa kufana nezitsalela zezinyawo zethu sikhekheleza senza intando yethu okwethu sekukhulisa amajazi sazi sigabe ngenhliziyo engabonakali bayobona ngani angane nalengane insundu njengoyise mbumbulu imbungulu ilincela ngomntwana abantwana abangoviki impi ibheke ngakubo sibanukubeza ngisho besemakubo kukuba abadala ungakhululeki siphila ngomkhuleko akusakhulumeki basasikhulekeni sekuganga beganga balala bengalele basibayashumayela izinyawo zingamadela buthongo ithonga lifike ngamaphupho ezosiqaphela bevele sebeqalile bekuhlasela sicele besithandazise ngenye indlela sibazise ababefakile sekusebenzile usebenzile besho ngedolo phansi emakhosi imisebenzi yakhe ehlula ngisho nabaphansi baningi abaphansi befanga abangani bengazi nokuthi babangani nabangani beni bathi nizenza ngcono uma sihamba kahle izinto zenu inhliziyo zethu ziyingqopha mlando uma ufunda umlando ziyincwadi evele eyayifihliwe okuyovela okuvele kwakufihliwe imisebenzi umnyama angeke ihlale ingona phakathi ifihliwe ngane noshike yeza South Africa abona amakhulunywa ngengane noshike abona abakubuka live bayakutshela ukuthi ayilalela ke lengane yenza kakhulu masisho ingane eNingizimu Afrika sisuke owesifazane wenza ngohlobo olumangalisayo yabona kunale ndawana
umuntu ongasazi isiZulu ngiyafisa futhi uphinde ukuveze lokho Sibusi ukubaluleka ukuthi mangabe uyiciko kubaluleke kangakanani ukwazi isiZulu nokuphica amagama walumbanise ngendlela ukuthi uyobanjwa abahlaniphile kuphela kukhona indawana othi mawuhamba ngenkondlo yakho umntana ngathi hayi bekuthi kuyangishaya lokho engane ngakubamba lathi sesokhulisa khona amajazi ebese uzothi imbungulu ilincela ngomntwana wedalela wasuzothi kwenye indawana befa ngabangani bengazi babanga ngathi nalalela ayikho la eSouth Africa lengane kahle kahle ayikho nje eAfrica ayikho futhi nje emhlabeni nje akuyonela lapho lo mntwana ubuya kude ngohlobo olumanza ngifuna ukuchecka ukuthi kule nkondlo wesibusi uma ngayithwa silandela word for word stanza for stanza ngesingawe imuphu line othi lo ungowami kuyo yonke lenkondlo mase siyihluza ungawushiyike kodwa lo line babumavundla ke mina ikuphi mntakwethu Inhliziyo zethu ziyingqoqamlando uma ufunda umlando ziyincwadi evele eyayifihliwe ngoba okuyovela okuvela kwakufihliwe ngoba umsebenzi wemnyama angeke ihlale ngunaphakade ifihliwe la uxwayisa bani ngobenzeni ngixwayisa abantu ukuthi okwenze bomnyameni ungacabanga ukuthi kuyohlezi sebomnyameni akukho okungaveli uma ucabanga lento yezingane ezikhuliswe ngabanye abantu beyitshela ukuthi ezabo kungezona ezabo ihamba indawo engakanani ekusoneleni uhlobo lwabantu ngizokutshela ukuthi ngibuza ngani Sibusi kunabantu abakhule bazi ukuthi bangabakwasibani bani mase sebebadala bathola ukuthi uma kahle kahle bengifihlele ubehlelazi mina ngizalwa mina ubaba umzwabi kahle mina ngizalwa ubaba umfundisi uNgcobo yezwana kodwa lento bayifihla umani ubaba umfundisi ngoba yayizophoqa umfundisi ebandleni athe sekukhulile umntana abantu ayithole le information imkwatisi asuke lapha ayobulala umfundisi uNgcobo noma abulala umawakhe noma ibulale yena right now ubungozi balezi zinto zokuphila impilo engamanga nokuqamba amanga ngezathu zokuzamela isisu kwesinye isikhathi nokwakha igama elithile njengozonkondlo ucabanga ukuthi buhamba indawo engakanani mhlawumbe uma umuntu ophinda akholelwe emsamo buhamba indawo engakanani ekusoneleni imsamo yethu noma indawo zethu ezingcwele ngicabanga ukuthi kunendawo enkulu okuyidlalayo ekumosheni nje ngisho umlando wethu ngisho umsamo ngoba uyothola ukuthi lento yomsamo futhi yethatha isikhathi eside ukuvela ukuthi inakele uthothi izodlula ama generation azabe u5 ukuthi mase kuvela einganeni sivela kuthina sola ukuthi nje yanakala kudala ukhokho wayevele engasiyo wala ekhaya wafika ezokwenza ukhokho kanti naye engesiyo wala ekhaya naye waphinde wazala ingane la eshadele khona la engeyona ekhaya ngoba kudala bekufihlwa kakhulu lezinto beyifihlwa kakhulu mase sithanda ukubheka manje sekuvela izimfihlo ngiyakuzwa mntanami uthola ukuthi izinto azingilungeli nje kanti mina ngizalwa ubaba wayezolusa la ekhaya ubaba wala ekhaya ehambile ubaba esele umkhulu esele noma waye hayi kulungile sengiyobhala incwadi sengiyobhala incwadi leto bengithi ngifuna ukuyibuza uSibusi lapha kodwa ke ihloko okubhala ngazo Sibusi akuncomeke ukuthi inkanti izinkulu zinde futhi ziphinde zikhuthaze ukuphila impilo ngeqiniso nendlela eyiyona yona kulungile ngifuna ukubuza umbuzo Samsazana ukhozi FM ohleleni ubusuku obuhle kwingozi sicoza ngesipho kama lamalungisane umavundla sikuphatheleke ulondeke wakambeje uSibusi ubuya lapha eCatholic usonkondlo suka lapha wesibusi uyimaketha uthe wena khona nje ukuthi uthola ukuthi ufonelwa abantu noma khona abakhomenta abakuncoma uyimaketha or umaketha kanjani umsebenzi wakho mina ngikhona nje ku-Instagram, TikTok, Facebook futhi so far kuyangisebenzela because umsebenzi wami uyasabalala kakhulu akhulukazi ku-TikTok uyasabalala nje kakhulu abantu bathola umsebenzi wami
thola ukuthi umuntu usezoba nenkondlo yakhe eyifavorite ngingamazi kanjalo. So ngiyacabanga ukuthi manje nje kuyangisebenzela ukuthi ngidlulise le message engisuke ngifisa ukuyidlulisa kubantu sibayizwe. Awukhuthazeke osonkondla abanye kakhulukazi ukubaluleka kokuba nama social media pages. Qale ngokuthi lithini ipage lakho lapha nabo ke ngokubaluleka nje umsebenzi wabo bawunameke lapha endongeni. Okay, ningangifollowa mina ku Instagram ngulondi_sbusi ulondi_sbusi na ku Instagram kanjalo ulondi_sbusi londi_sbusi and then on Facebook ngagithola ku Sibusisiwe Mbeje Mbeje. Ya ubaleka Kubalekile osonkondlo abanye nje ngiyazi ukuthi bakhona abalaleli ukuthi ube nawo social media ngoba ngicabanga ukuthi esikhathini samanje nje ungeke uzikhohlise iyona ndlela elula yokuthi uzimakethe ukhombisa umsebenzi wakho ngoba akusafani nakudala abantu abaningi sebephile emafonini manje noma ngasibe ufisa nje ukuthola amagiga kanjani fanele nje ube sefonini bazokuthola efonini. So I think noma kuthiwa ubuzwe na mina ngithanda uFacebook bara idona sikhathi ke manje ukuthi ke ukushiye lokho emumva uzimakethe ungamangala futhi ukuthi imphumela ongayithola after lokho. Nami ngakuthola lapho batshela ngakuthola kodwa usitshele Sibusi wangithola kanjani kodwa umavudi ya wangithola lapha manje. Alithola Instagram ngajoin live ngathi hello ngase ngahayi. Yebo namhlanje komunye ngathi akangena ku-Instagram wangafuna ungena omunye wangena usokhozini namhlanje. Ngi live manje ngibukeni. Hello. Ya ke finish siqedile kwi-page lethu lika TikTok Mavundla Media Experience ukhona uClaus Big Chest awusomadoda. Uthi Mavundla kijulile ingane okuningi ke kuyiqiniso olaleleke kufanele ke afunde isifundo enyameni sengazi uthi ke wasiyanqamuka yacikoza ke ngamagama intokazi kuwe lento kusho mahlazo ngesikhathi ke ulithando ungcolosi uthi ke kade ngikulalele ke manje ebhasini weSibusi siyabonga ukuphakamisa ke igama lesikole sasemtepa siyabonga angazi ke noma wena omuhle njengomsebenzi wakho noma iwona umsebenzi wakho omuhle njengawe. No, I think ke la umsebenzi wesifiso muhle njengayo uSibusi ngoba uyena phela uSibusi waqala lento obuhle kwase kulandela umsebenzi. Sifiso Zungu sitholile impendulo hayibo classmate wami ngiyasho uthi hayibo ngathi ngikufanisa nje bengenazi isiqiniseko kusho kaMapholova ngazi ke noma uyamazi no kaMapholova nanga emhle lapha naye futhi bahle emtepho uyamazi lo uyambona noma kahle kubani wakangcobo wawufunda naye lapho wayebuka ngamehlo nje ukuthi ngathi uyachazeka ukuthi hayibo ngabe ngiqamba manje ngangithokubiza amagama abantu grade muhle kumsebenzi wakho wenkosazane khuphuka lapho kusho umthombiso wakadladla ngesikhathi ke uba lo munye abanye ke babazela nje ubuhle isabaleleke lengane ngokumqondo kusho ke umzobe abangani bengazi ukuthi babangani kusho ke ubo wakampela khona lenkondla yakho ke kufanele ngifuna ngibhekona ke futhi before siye itolo le ethi inyembezi zendoda uchayi buqinisile mawuthi akubhali ngawe uyifake icathulweni nje zabanye abantu. Sizobuya kwi-page lethu ka Instagram sibheke futhi nakhona ukuthi ke athina ama comments si live go wonke kwamanje awungibhelewe mama ethi inyembezi zendoda ngoba uyibona apha indoda ekhaya. Zibukiso komdlalo weshashalazi zincwatsha nomphefumulo. Lezi zinyembezi zabesilisa abahlekwa impilo bebulawa abafazi sitholakala engasasazi. Anazi ukuthi sina silahlekela abafowethu bebulawa odadewethu egameni lokubathanda bayabashaya. Imbathi sihlazo zifa insini inhle kabayeni zihleka abayeni behleko beshawa amakhosikazi iyombulwa nenehlazo ngale ndaba sibe nendaba. Ziphambana emoyeni inhlamba mase beziphiniselele kubeni bengakhulungelwa ngisho sebezocepa. Likhethwe emasini ngoba bazovikelwa. Nina bakazidlodlo umthetho nowuthatha nofaka ephaketheni ukhishela abambalo. Lapho wesilisa ezikhalela akabalwa kuyaba mhla elivusa ikhanda ezikhulumela ziyolikhuluma iqiniso izindonga zeminye imizi abesifazana abahlekwa beshawa ziyolikhuluma iqiniso izindonga zeminye imizi abesifazana abashawa amadoda. Nice fine, take your time sekala bukini. Ngelinye ilanga ziyolikhuluma iqiniso izindonga zeminye imizi abesifazana abasibashawa amadoda ngoba sebeshawa ngezabo. Ohliziyonda balala ngezisi baqoqa yonke injabulo bathi ayibe ngeyabo.
Ulungile hayi thatha isikhathi sakho ngoba lenkondlo ekhuleka ngiyayifuna ke nje futhi ikhuluma izinto eziningi futhi lezi esifunayo ze gender based violence. Ibala ngifuna urelax ngoba ngiyazi ukuthi emotional and two ngiyazi ukuthi close kangakanani enhlizweni yakho. Ngisazophinda ngibuye kuwena ngifuna ukuthatha lama comments lapha ku Instagram. Ngicela ukuza kuwe kusho usibo usibusisa right khona lapho wesibu manje lapho ufuna nganiyeke recite la siyabonga uphakamisa ke igama lapha esifazane entokazi khula nje njalo ntombi kusho ko umlambo ubona omuhle ngesikhathi ke ukamajola ufunda uthi muhle ke umsebenzi wakho wenkosazana enhle qhubeka nje uye phambili okuhle kodwa sisi kusho ke uJoel usoma ntodo ngibuze eBhayibhelini uJoel uJess uyakhona yini ukubhukeka nkosazane uthi kuyakhona yini ukubhuka udade wethu mangabe utholakala kanjani kusho ukhanya amageni ulaphana ku Facebook Instagram TikTok uyatholakala nje ku TikTok na ku Instagram ulondi_sibusi sizokutshela ukuthi ubhaleka kanjani uma uthi bungakamtholi qhubeka ke njalo sikufisela ke impumelelo kusho ke ukhanye undoni ngesikhathi ke umthoko ututshe awusoma ndoda lapha kwaceza hawu ngibonile leli gama hayi la kwaceza leni tutshe imali esiqhameza sibonge ke umsebenzi ke muhle bengithi ke ufunda ephepheni kanti chabo ngichazekile kakhulu sisi muhle umsebenzi kusho ke uDr TG uzowenza njani manje uzongiphindela lenkondlo noma uzongichaya ngalethi ixoxa ngakhe cha uzongiphindela le ndazasha zakha okay sure zibukiso komdlalo weshashalazi zincwatsha nomphefumulo lezi zinyembezi zabesilisa abahlekwa impilo bebolawa abafazi sitholakala engasasazi anazi ukuthi thina silahlekela abafowethu bebolawa odadewethu egameni lokubathanda bayabashaya imbathi siyihlazo sifa insini inhle kabayeni sihleka abayeni abashawa amakhosikazi kazi iyombulwa nini ehlazo ngalendaba sibe nendaba ziphambana emoyeni inhlamba basibe siphindisela lebeni bengakhulunyela ngisho sebezoceba likhethwa masini kwabazofikelwa nina bakwazidlodlo umthetho nothatha nofaka ephaketheni ukhisha labambala lapho wesilisa ezikhalela akabalwa kyabala mhla elivusa ikhanda ezikhulumela ziyolikhuluma iqinisa izindonga zeminye imiza besifazana basibashawa amadoda obasebeshawa ngezabo ohliziyonde balala ngezisi baqoqa yonke injabulo yibe ngeyabo izethembise ezafungelwe emangeni egameni likayise ekhona noyise wendodakazi siyamthanda phambi komphakathi thando lolo lwavusa izipande zekhaya lapho eselala ekhaya baba wekhaya uthi mase ixoxa uwagunyeshisa kuyashisa uwafele emehlweni asozongikhombisa landelisa ngamagama ayisikhombisa uyofele ezandleni zami siyoyo sendoda awusondoda yalutho akulutho sengaxolisa inhliziyo ngathi mayilala ukugcina iphumule uthi noma eseqala ekhuluma ngizithulene ngembukele uyavulela phansi kwekhala manje sengizombophisa asibe umfice esekhala imino bemshaya ubeziphindiselela ukubona abantwana bayekhala nsuku zonke ngoba umama unolaka uyashaya ngiyothi mhlanje imshaya ezethule niyongithuka abanamandla ngase lezo imendle labangaze benthule ngoba umsebenzi unehlule osizakeleke kabachisa isikhathi besuka amadoda abulela abafazi bengazi sebehlushwe kangaka bebika ihamba iminyaka lapho owesifazane ebulela owesilisa kuyanyathela nezazi zesenzo sakhe abayamakhela izwi labantu alibambe izandla izwi labantu alivula izandla zabesilisa sibaphuce amajele esabafumbethe sawo namhlathi si indoda ayikhali high unemployment rate nabalungelo abesilisa awasebenzi yabona ke umntwana wethu ngaphezulu nje sisahala lezi ihloleni ngiyaqala ukuthola ihlole active kangaka namhlanje uNkulunkulu ahlale ngibusisa lezi ihlwe ngifuna ukuthi ngaphezulu nje kokuthi ngingakuthokozela ukuthi umsebenzi wakho utholakale uyivoice esizoyidownloada sengazi ukuthi singaphinde siwuthola ubhaliwe for the first time ngiba nje nalomuzwa uthi sengathi umsebenzi wakho besingawuthola ubhaliwe kunezinto oyishoyo la futhi engithi mangibuka the social state uphilisana kwabantu bethu la eNingizimu Afrika nasemhlabeni jikelele ngibona ukuthi no njengoba kubuka sengathi ayikake ukuphela manje yize zona ziyophela kodwa singazi ukuthi singaba nomphakathi olokhu uyibona nje lemlayezo yokuthi bakhona abesifazana abamandla kakhulu ekushayina besilisa kakhulu ngalendlela ukuthi beze bethi mangabe sebeyibuyiselela besilisa bese bebalwa laba besifazane ngaphansi kwale women abuse
esikhuluma ngayo kungabe kusavela ukuthi nabo babe isizathu but futhi kwesinye isikhathi uthi mawukhuluma ngalonto uzwakale njengomuntu ophepheshwethu ukuthi hayi kusho ukuthi sithi bashawa ngoba kanti mhlawumbe sibheke ezinye zezizathu kulungile ke kodwa so thatha ukubhala kwakho kwi-page lethu ka Facebook, Instagram no TikTok Mavundla Media Experience kodwa manje sivumele siye itolo bese siyabuya siza ukuthi uthini before sivalelise kwinkosazana yaseCatholic asiye itolo. Siya izitolo zingaki awumeni nesihluku nongaziphathi kahle kwamaphoyisa ngempela kubikwa kuphi kubika kwi-independent hayi mntana wethu uyakuza uma ekhaya ukhona nomama ulela uma akangilala liphi pen nami ukubhala ngayo uma usekhaya umemezeke masisihamba ke umama la khona i-event ethile ozokuperforma kuyona madoda no uDoctor nengamsandazi ekholwe ukusiza ngezinkingo onazo ngamakhambi esintu balapha umshuzi bavusa azashowe manje lokho la samona lapho kuma-page zethu niyaphila sambonani lapho imina lo wale Barrett hayi musana ungenza into political yona epolitical le Barrett bangifake emeruni nje ningasho ngani mayisinje senithi sengi-EFF hayi banongisukela ngokubuya neyelo futhi 17 minutes to 12 o'clock emsazweni wakho ukhozi FM ohlelweni ubusuku obuhle kwingosi sicikwaza ngosibo ulungisana igama nginenkosazana ithi nje bhanya ngamehlo kamela usibusi vele ukuthi bhanya le ndlu ubone mushawa icamera emgaqweni uhamba ngespeed esiphezulu shaya icamera khokhobala uthawe maya ngisho nayo ke manje yacwayiza kwenzeka kanjalo baningi nje manje la ku social media bashokekile manje ibabamba nje ucwayiza kanye inkosazana vele yenze kakhulu la we mama ngifuna khona lenkondlo yakho ke le ngenze sithi sixoxa nje suvele usungishayele ngoba lenenye yabo lene yethembo ethi thembo lebulala ngifuna siyishaye sesisodwa ku social media kodwa khona lethi ixoxa ngekhwela muwe wanginikeza leyo hayi uyobungiqedile but before that uthi ngibonga uzobamba babe ba Facebook hayi uthi ngibamba Facebook abambalo bese ngibuyela nalento ixoxa ke ngekhwela ngizobamba ba 5 ngikuphela ku Facebook inedlozi ke lengane akusakhulumi yona sokukhuluma ugogwayo kusho umdlalo lapha ke unelisa ngesikhathi ke uthole umfundisi kaMbulu uthi siqalile ke yagqilaza lento yenkondlo manje unkazi chawe uthi inamandla ke uqhubeke njalo sisiwami ume Rose cut okay lapho ke nje kodwa uthi ke uyashisa kusazana too much power uthi ke big up uyakhuthaza kakhulu ucela inhlanhla lapho ucela umfandlovu uthi Mavundla okay hayi uyabhetela Tovu wamashabane embadlwa uthi ke ngithanda nje ngoba kuyaphuma emlonyeni kowesifazane lamazwi ayiqiniso kule nkondlo utholi uthi ke yena yakhuluma ke ingane ngangishilo ke naseParliament ngathi abanye bayokhala kodwa ke ngangisho ngesingisi ngathi they will regret utholi lo wakaKhambulu aba 5 lapha ku Facebook bese ngizobamba futhi aba 5 la ku Instagram ngibona ukuthi ke uthini ubandi phambili ke ngembokode uJehova kakhulise londi kusha ke ublessing fashions mangibize wrong sorry cha ke uyashaya ke inkosazana sibonga usho ucela umusa wakayikhaya ulindo kuhle mfwadube uthi umtshela umama ukuthi usuqome kwaduba usamadoda uthola noman sabona weLupis the poet uthi ke mina ngicela nje autograph masihlangana noSisi omunye kusonkolo lengimhlonipha kakhulu ngobani Mkhize uthi ke high unemployment rate nabesilisa ke abasebenzi wasephakamisa ke lapho kusho ukuthi ushawe nje kakhulu isingisi senza kakhulu uthi ke mawushayiwe uyobika emaphoyiseni bebiza nebodwa kuthiwe ke awuphinde lento kade uze ngayo lana qede bakuhleke bonhleka bayenzi hleka bena khuleka mntana mthembuzile mina kusho ke uDr TG uba lomunye futhi ngibamba ba 5 futhi la ku TikTok bese ke ngingena kule nkolo lethi xoxa ngekhwela Nazoke Vundla simkhulu siyabonga ke nje ukuzivezele kumsebenzi omuhle kangaka uthi kamgcina umntwana kusho ke unathi kamntungwa umne
ngesikhathi ke ushoba lwempisi uthi ke siyabonga nkosazana ukudla kwendlebe kumnandi kangaka inkosi ikubusise njalo siswami ikhulise muhle kakhulu umsebenzi wakho kusho ke Mthobisi umfowandladla yiyo kimbongi le muhle umsebenzi wakho wesizwe kusho ke umthethwa MMT ubona ukugcina ncincinci onenhlanhla othe phakama ke ntokazi umzwandile wakamabaso lapha kwaNomdiya ixoxo ngekhwela ngifuna ke lesixoxa ngekhwela ke mfana mike emateksini lena umhlaba uyoba mncane ngiubeke entendeni ngamhla sixoxa ulimi longazivumeli sibeke ngamagaba inkulu kakhulu isinda ngisho nezinyembezi akusakhaleki ixoxa ngekhwela bazikhwela singakathombi bebona sekuyintombi zihlosa sesigwansile zincilisa izikhumbuzo zobumsulwa bazo balahleka singahlosile umntombi bazo bongumcabango oluvindi osithwa yileli phupho elibi elingadluli sasilwa namanje sisalwa silo labantwana bethu esibabanga nontenga yethu udilika jele bawufanisa nomntwana omshaya isandla abasawesabi uvalo lapho mangesa amagundane eshiya inhliziyo ngemuva yasalana leso silondake sokuba intandane sasala sesikhitha nezibeleso zethu sesisaba nogana nami ngathi ngiyagana ngagana unwabe indoda eshintsha amabala kwakushiyana ngamabanga sase sahamba ibanga elincane ubaba wayesimeye ngithinta ngijabule kubande kwamancane lakhulu ibanga ubaba wayesimese ngenile uvalo lungishaya kubande kwamancane indoda engenaqiniso unwabo ngalikana kabili ngamhlashadana namhla sihlukana imbe uyasedla yasala ngemumva ngamhlezilwane zivalelwe siphiliswe kwezinyamazane sihlalele uvalweni sithe makhandleleni sizelela ukuthula ngelinye ilanga newamba mathuna abantwana bethu asebaba mathamba omhlophe singoni nasisancelisa amanxeba abafana wona wathwala ngezifuba nibatshele babefelani bese ngabantwana izilonda zalaba abahamba sebefile niyozipholisa niyobapolisa niyolibona ihlazo ngokuhlukumeza abantwana niphindela labengenakuzilwela ixoxa ngekhwela asinakuyiqetha sisazoyiqhubeka hey ngiyeke manje mntana ngiyabona nje manje vele nje usalusungiyeka ungishiya kanje inhloso ebengulethele yona uyifezile inhloso osonkondlo nababhali bonke esithi badalelwa yona uyifezile isikhathi ke sihamba sishaye ngelinye ilanga kodwa ke niyoyixoxa le ndaba yokuthi nabahlukumeza kanjani abantwana abanye bafa baba mathamba amhlophe sisancelisa thina abanye bahamba nezilonda ezibhlungu namhlanje niyokhuluma ayi kanami nguzwile uthi ingane lapha mayixoxa ithi ubaba waqale sangithinta kukuhle kumnandi kubande kwamancane kamuva ubaba usethe mayingena kushaya uvalo kubande hey izwe lethu lapho basikhona sibonga ukuthi manje osonkondlo ningancane ukukhuluma ngalezi zinto wemambeje zibaleke ngohlobo olusabisayo ngoba onenhlanhla uyakwazi ukuyitholela kuloko omunye asinde futhi othola ukuthi mhlawumbe bese ebanjwe yilo moya or omunye besanga attracteka ngene kuona miningi mikhulu imisebenzi esiyenzele ubuciko ekusibuyiseleni ubuntu kubantu khona sonkondlo thile othi nje ayingumuze ekhaleni ngayikabi baningi yebo ngiyabeza ekhaleni kodwa lo kulezi insuku ayi ngizwa yena malime lambali kakhulukazi enkondleni yakhe ithini umphetho awusho kancane Nkosi umphethe ngubeni kathi nawo uboni mina ngiligolidi lalela kodwa ke fana lalela yabona ke umbali uthi akafane nawe ngikuzwa ukhuluma ukuthi hayi manje lenganihlaniphile lalela ihlaniphile kakhulu indlela obhala ngayo yangizwa ukuthi ngithini kuwena Sibusi kodwa ngizokuncoma kakhulu mabe sesilapha ku social media ufuna ungizwe ukuthi ngizomncoma ngithini Sibusi sobe si live masiphuma nje sobe si live seshayile inkondlo yakhe yokugcina ethi Themba liyabulala ukhona ongafisa ukuthi shanje collab naye ngelinye ilanga noma ukushare naye i-stage noma uyena umbali umbali mayimela no kulungile kuyezakala mama ngiyabonga umsebenzi osinikeze wona uphinde sikhumbuzeke ukuthi uSibusi uLondi_Sibusi ubhalwa kanjani lapha Ulondi_Sibusi ku TikTok uLondi LONDIE okay _Sibusi SBUCY okay kanjalo na Instagram on Facebook Sibusisiwe Mbeje la ukhonze kumanga ubulalela ufuna ukuzwa ukuthi lengane ingibizile yini
Ngiyakhonza lapho mamboksi ulele lapho nawe mbeje ke shosho la ngiphuphe kahle ke sengiqedile lana. Awukhoze kuthisha wakho wesiZulu lapha eMdepha. Ngiyakhonza lapho emisihlela wangifundisa phezulu ngishaya ngiyabonga ungishaya kwakho. Thank you. Na kulungile masiyabonga kakhulu sikufisela inhlanhla enkulu emsebenzini wakho sinesiqiniseko futhi ukuthi yona ndlela otholakala ngayo le noma uyafoneleka uya WhatsApp Ngiyathapheka. Wongithola WhatsApp 074 77 99943 074 77 99943 ka WhatsApp udlala ke uhlalo dabeni. ngeke lo shona lena le manje ayikho into ngifuna ukuyisho uthi siyacela uze emshadweni wasekhaya uzokwenza 074 77 99943 074 77 99943 sabonga kakhulu ke mama sinethemba elikhulu ukuthi ukubona ku TikTok londi_sbusi sibona njani na ku Instagram kanjani na ku Facebook sabonga uNkulunkulu akubusise usazoqhubeka nathi la ku social media. Ngiyabonga kakhulu ithuba bekumnandi ukuba nani ngizonibona futhi maduze mase niyangiqasha ngiperformele. Awusababungu uhamba nathi. Ngiyabonga bengiphelezele siswami nobhuti wami no Squeezer. Hello, shout out. Ngoba lemagama kulungile. Siyabonga kakhulu ke bakithi igama lakhe ulondeka wakambeje usibusi ubuye lapha eCatholic ubesifathele kumsebenzi omuhle ngohlobo olumalisayo TikTok kanjalo na ku Instagram ulondi_sbusi bese kuthi lapha ku Facebook sibusisiwe mbeje ila uzomthola khona ke nawe ke mawufisa kuba ingxenye bakithi ungakhohlwa ukusitheka ungakhathali noma ngitheka kangaki mawungena nje ku social media wakho shaya inkondlo yakho ungitheke kwazi ubona uba nenhlanhla enkulu page lami lika Facebook Instagram kanjalo wonke nje social media ngisho njalo Mavundla Media Experience noma Mavundla Media Productions sizobe sisuke sizoba kanye nawe kanjalo uma uthi ufuna ukuba ingxenye nje yama groups 8 ka WhatsApp yababhali kanjalo nosonkondlo lapha yana usithumela uWhatsApp ku 079 7272470 079 7272470 bese uthlela iqoqwana ke lalabo balokhu besibuza kangako kuloko ukuthi silungisa kanjani umatric wethu 081 3966772 081 3966772 strictly for laba bathi sifuna ukulungisa umatric wethu okwamanje sivumeleke sithi sophinde sihlangane nawe futhi ngesikhathi esikahle next week Monday to Wednesday ngo11 o'clock siya ku 12 o'clock ne-hour late lenjabulo okwamanje Ncebo ubusuku obuhle mama. Sibonga kakhulu kulungisana Mavundla sibonga kakhulu nakwena mlaleli ukuthi ube nathi kusukela ngo8 kuze kube manje thatha sihlangabeze ngesikhathi sifanayo ke kusasa kulolu hlelo ubusuku obuhle sibonga nakusiyanda Hadebe ngisomaqhosha umdidelo hlelo usihle Mvundla Sipho Gumede Seawaves. Bye ladies and gentlemen. Thank you. Ake kade bakuba sithile ngemike. Ufuna bakubuka ke manje. Mbuke nawe lo mntwana. Uye lo waseCatholic lapha na what bana azi what one yebo what one igama lakhe usibusi wenze kakhulu shemu umsebenzi wakho omuhle fana yazi umsebenzi wakho ungangawe umsebenzi wakho umdala umsebenzi wabantu abadala ungabuza laba nje osisi manje bosisi bazokutshela ingangathi lento oyibhalayo lapho wona ngani wawukuphi wena Manje bakwazi ukuyibhala inkingi. hayi yathi ngokhona ngithola ukuyabhala Abakwazi. Ayikhona yena bhala. Nawu ngizokwana mkhulu. Hayi yabona ukuthi ke bayabhala. Kusuke sekushiyana phela kuba umoya lento ingene bo umoya. Page lethu elika Facebook akuniyazi ngama VIP so senze ukuthi ninikeze nje ekhethekile yokugcina ngiyazi abaningi bafuna babuye ngale but hayi ngeke sifuna ukuza kwayona lokugcina abathandi anive nethanda indawo sibelele bonke laba babuye ngale redweni abantu bazosilalela la sabona nonke sesivalelisa nje buyani phela futhi bavundla nosisi sibuko sibana Knox Paris sizongena ngiyabonga bavundla ke usazongibiza nami ukhozini ngisejozini esigodini sasegujini kusho ke ukhalati mfwakumbi hey le lokuzona nejozini khona amakhalati awu weshezini amakhalati engcono ophe ngapha uPotchefstroom ngingezwa lapho ulanga kwemntana ubhala njengoduma kahle nje phela manje wena kucheke ubullet lo emasduma kahle Yababa. uyakuhlonipha lo muntu othi ubhala njengoduma kahle kusho ukuthi uNtsevu uyatinyela kuyashaya ngolutho udosi sisi nendlela nje obukwa ngayo impilo ijulile kusho ayanda lapho mfowandla mina ingamandla ijule kakhulu uyashaya nkosazane yako Catholic kusho siyabonga lapho Opry Mfeng
kungani ngifuna ngikhulule bakithi iya le Catholic isazodlula i-toll gate cabanga indlela yayo ine toll gate phakathi indlela eningi indlela ende kabuleyo before ngiyidedele ngifuna ngishayela inkondlo ethi ithemba liyabulala ngoba mina nje nami vele uyangiphazamisa lento kuthiwa ithemba libulala mina ubaba wazi wahamba enethemba akekho kude wathi ithemba libulali kodwa ubaba akekho nje manje kodwa mhlambe akasho njalo usibusi lapha ngifuna ukusondeza uma nansi ngifuna ukusondeza kakhulu kuyo ngoba le ngiyakwazi ngisho ukudownloadela yona mase kuthiwa usuke ayifuna awungipheke mama le nkondlo ethi ithemba libulali ayi lebulala basemandulo babethanda ngamalengiso uthando lingakabi isiningiso babengasabi ukutetemuka nezimbali abesifazane bephasiswa kwezimbali izitshe ezinhle zazingadleli nasesibayeni babengazingeneli ukukhula kweminyaka kuhamba nohide leziyalo uma singena othandweni singene inkingeni basivula amehlo ntombazana indukise emqubeni akunathando la amanga ayisisekelo sokuphuka kwenhliziyo ngiseweni uthando lungikhipha endleleni lo muntu ongazinasekweni uthando lwamahala lolungacoshe emgwaqweni ngibala ngizengikhathale sidlala umacashelana ngithi ngiyafika kuthiwa ubelana akasekho uyangibalekela silangula ngokusheshsha silibhixe ngamanga iqiniso noma selisibheke emehlweni sidlala abantu bethi ithemba alibulali ithemba liyabulala oshiya mangasalungi ungahlaleli ukubala iminyaka kanti ususele wedwa uthandana wedwa umuntu owuthandana naye kudala phuma ngomnyango leti sobala othanda wena uyokufumbathisa kwegolide lingundinga sithebeni unesamsanqa inhliziyo phuma nangamehlo khala izinyembezi zenjabulo kuyonyakaza amathuna ezinhlungu enhliziyweni sivuke ekufeni sidudulana zibanga umnyango musani ujaha uthando sisithola simisamajubana sibalekela laba abazijubayo base basithanda khona sinabanye azizamene noma sinabanye inkosi impela ihlo nasahlaseli akusaphileki singekho othandweni basazizamene sihluleke endleleni okwabe osokunxele esifubeni kungoqanda chofoka wakudlalisa kabe isifuba sonke siyabhodloka izilonde ezingake ezingapholi nje sina sithanda abantu abangakhokhi uthando lonke luphuma ngakimi sibe sibabili musani ukudlala abantu bethi ithemba alibulali ithemba liyabulala oshiya mangasalungi ungahlaleli ukubala iminyaka kanti ususele wedwa uthandana wedwa umuntu owuthandana naye kudala phuma ngomnyango Kama lami ngusibusi ngathi ngavele ngibo wena ke manje sibusi yazi umoya umthenza into yakhe enhle yenza kahle uzuhala kodwa mina bafethu kanti mina wayi nginje mina ngiyonani kubani yini mina South Africa yini mina nginjena mina yini ngingathi ukuthi okwafakwa enhlizweni yakho kwesekumncele kunguqanda cofoka okuphatha kahle yini ngakaze ngicabanga mina leyo nto cela ningibukisise South Africa yini mina ngingayicabangile leyo nto yini hayi bafethu ingane zabantu ezinye wena wayithatha le umbona umuntu bese xabana lo wena yini nje wena yini unezinto thina singanazo muhle umsebenzi wakhe yes kakhulu okungichaza kakhulu ukuthi uyingane 2 yentombazana 3 emnyama 4 yasemakhaya uyingane yentombazana emnyama yasemakhaya ayikho into engihlanganisa njalezi izinto ezo4 uma ngayona intombazana yomfana siqhamuka kuma backgrounds busi la sicabanga sigcine isikhathi esiningi sigcina la kwagcina khona abazali bethu uma ngekhona ukuthi sigcine la ugcine khona abadala bethu sibalamayo noma mhlawumbe abangenhla kwethu esikhulu esibabuka bambalwa kithi abadlubulenda layo bafuna ukucabanga ngokwedlulele nokungajwayelekile kakhulukazi kuleso singi osukukhulela kusona ukuba nowesifazaneke osemncane ngangawe ofuna ukwenza izinto ezehlukile usuyi inspirational read in the very same fashion umbali inspiration kuwena wenza into ayithandayo nje umalimela enganake nakunaka kanti sekukhona othile omncane waseCatholic ombukayo uthi wow usisimbali yayibona into engisho nawe ke njengamanje njengoba usuwenza lo msebenzi ngifuna wazi ukuthi awusazenzeli nje wena kuphela sekukhona ihall thizeni eyogcwala nestadium athi umuntu mina ngiyela umuntu oyedwa une content eqondene nje ngqo nami
uma ekhuluma kunendawo ethile afika ithinte kumina. So ngenzela ukuthi ke umsebenzi wakho mama usubhala ungakhohlwa ukukhulekela umsebenzi. Abaningi ngihlale ngibatshela ngithi uma ngabe iBhayibheli lithi uNkulunkulu ungulizwi seliqedile. uNkulunkulu ayikho enye iform kaNkulunkulu ophinde utho ngeke eqhamuke isihlahla, ngeke eqhamuke amanzi, ngeke eqhamuke uyizwi eliphilisayo. Izinto. Now uma ngabe emlonyeni wakho kuphuma izwi eliphilisayo kusuke kuphuma uNkulunkulu uqobo. Elithi malifikela abanenhlanhla kulowo mhlabathi eluwele kuwona bese lisakhela amaqhawe ke athile. Yikho ngithi into oyiphethe indala kunawe. Manje ke awukwazi ukukhipha uNkulunkulu. Ayi South Africa ngifuna ungilaleleke la ngizonemba ke la. Lobolo line engizowusho manje ke. Ngibukeni kahle nami manje ke. Nami ngizonemba la. Awukwazi sibusi ukukhipha uNkulunkulu wena ungekho kuNkulunkulu. Uma sifunda ivesi sengivala mntanami ngoba seku12. Ivesi lika John 1 verse 1 lithi ekuqaleni ulizwi wayekhona, ulizwi waye kuNkulunkulu, ulizwi waye nguNkulunkulu. Akuvelanga lutho ngaphandle kwakhe. Ulizwi akakwazanga ukuba uNkulunkulu engekho kuNkulunkulu. Kwaphoqa ukuthi ulizwi abe kuNkulunkulu ukuze abe uNkulunkulu. So owezwa ulizwi wezwa uNkulunkulu. Now awukwazi ukukhuluma uNkulunkulu la ungekho kuNkulunkulu. So lelizwi kolikhuluma umntanami. Lezi inkumbi zabantu ezikulalele liyozwakala ngesikhathi usarecite nje ukhozini. Mawusuhambile kuthiwa yazi yahaya ingane ukhozini. Athi omunye bithini athi hayile bo. Yathini ayangisakhumbula ayikho hayile. Kanti mangabe uNkulunkulu uhaya azathi kukhona lapha ebikizivevezele khona isithi akulinganisele ngoba uNkulunkulu uyayishiya ebantwini. Seluleko sami ke engunikeza sona umuntu ethi uNkulunkulu abusisa italente lakho kungabi nje lakho kuphela kube yikhambi futhi lelapha nalabo abasondelene nawe. Qala lelaphe wena. 2 bese lelapha labo abasondele kuwena. Ungayeke ukubhala ngiyazi ukuthi kwi-pot show elandelayo uzobukhona. Nangasho nje ngithi ngisacela nisibizele usibusi eze ngaphambili. Bonga ke naba abalaleli bethu bese uyavalelisa ubatshela ukuthi uyabathanda phela soyi-celebrate manje. Sikhuluma lezo zinto ezinjalo uthi balandeli bami ngikhuluma kanjalo manje. Uthi balandeli bami ngisacela ke ni understand vele nabalandeli bakhe for the fact ukuthi nilana anihambile ngoba nemthanda. Ngizalo hayi mina nginomlandeli wakhe unamapho uhlaleleni umlandeli kaSibusi wena. So Sibusi ungakhohlwa basukhuluma la uthi balandeli bami uzuthi sikona bezobona ukuthi sebeyakulandela manje. Nase page lakhe uLondi ilogcina ngo DIE_Sibusi. uSibusi ilogcina ngoCY. Londi_Sibusi. Nonke bakithi secane imlandeli content yakhe iyokuphelisa. Mingaphilisanga wena iyophilisa ingane yakho. Mangaphilisanga ingane yakho iyophilisa othile kodwa sondeleni nawe ngoba uyokuzwa ngesikhathi uthi uyascrolla down nje ngoba usuyamlandela ngoba vela ngene ethi abanteka abayeni zihleka abayeni abashawa amadoda bese yezwa umakhelwane wakho afike nala senkondlweni athi hey akho Themba la lingabulala liyabulala shiya ashiyo omunye. Thothi wena awudingi kushiya wena kodwa umakhelwane wakho uyadinga ukuzwa lo mlayezo. Landelana ingane nilandelele lokho mntanami. Inkulumo yakho mayiqala nje uyiqale la othi khona balandeli bami. Awubonge ke ngizi balandeli bami abasha shawa amacekece babalandeli. Yazi for yami yapazala sho ngiyangilandela manje seniqalile ngabe ngisayeka. Ngiyabonga ithuba ukuthi ningilalele nangalala noma nivone emsebenzini. Ngiyabonga kakhulu xa niqhubeka ningifollowa Londi_Sibusi ningibhuke dinga imali yenu. Imali ngiyazi sizosizana nizobhuka nami bese kalapha nje. Bese ngithi uthi imali yenu uzophinde ngiyibuyisele emphakathini. Laba bakhona babhukana ngemali encane nomkhokhela imali nje uSibusi nini othi bothi manje ngamthemba uthi ukhokha malini. Hayi lezi ngathi zokuqasha ku5,000 lezi kanti no20 nje ingane isaqala ukubhuka ukuthi nibambe nje ngo20 fika ithi ithi ngo20 ihamba livele siyabotha inobalandeli bayilandela bafuna ukubamba inkunzi o20 la uyimali
nje lengane angeke ube nabalandeli uma ningakayinikeza imali kufanele inike imali bese beyilandela ufuna imali yayo ke baleke ithole nama bodyguard ingane qhubeka ke mfundla nomsebenzi omuhle ukusilethela amacikazi sicikozela sengithi nje sengazi ukuthi ke ungakeke ungiphindele kusho ke lapha uGQ wakampele nabo bonke abanye bakithi siyawabona ke onke uluphisi uthi 50k aze kuneza no ayembani udouble scale lapha nayo uthi 50k ibaningi bakhuluma 50,000 okwamathi ba profeta ke laba bantu yababona banjani nabo bakhuluma lapha nangu uNdlovu unkuleko uthi 22,000 hayi ngiroba ngeke nene roba umelizwe ngibambulizwe mina nabo bonke abantu cela ubuze sisi ukuthi ke wenza kanjani ukugcina ke ilukuluku kanye intshisekelo yokubhala. I used to write poems and short stories but ke angisenayo lento yokubhala kimi. I'm just empty kusho ke uNonhle umbali sivala ngoNonhle ka umphendulo ogcina uNonhle bese siyavalelisa. Nonhle kumina into ezenzakalelayo siyafika leso sikhathi usosikhona izinto obhekene nazo gcina usuzizwa ngathi uyadikibala uzoyitshela ukuthi uzoyiyeka lento kodwa ngoba lento iphila ngakuwena into osuke ungayikhethanga isuke ikhethe wena awukwazi ukuyibalekela ngisho ngazama kangakanani nje noma ungwazizwa ngasodikibele uma ukuthi into eyayikhethile kwasekuqaleni ephila kuwena iyozibuyela ngelinye ilanga. Yakhuluma ngani yabona ukuthi akuyona sokonda kuphela phinda be motivational speaker cela ukuthi lengane neyibhuke bafethu ize emsebenzini wenu sabonga kakhulu ke mama uNkulunkulu akubusise uNkulunkulu akulondoloze uNkulunkulu akukhulise uyafunda yasebenza both uyikho konke ngithi yabona futhi enye into uyikho konke akasali ndawo bizani lengane izokhuthaza ingane zangakini babhayike sabonga sobonani ningakhohlwa ke abafuna ukuthi sibashelise saqhubeka umkhankaso wethu kaDudlu Ntombi mangabe ukuthi kunentombi esixakile ofuna sifike samajongo sizoyishela thina ukuthi no lalela nangumuntu efuna ukwakhisa umuzi wena asisheleli ukudlala asisheleli ukudlala sisile nizodlala thina asisheleli ukuthi ngempela mayivuna intombazane iyaqoma manje intombazane siyayilobola thina ungangibizi nje ungibizela ukuthi mina uzoshela ngoba naku wazi ukuthi izosiqoma bese udlala ngengane yaba asinazo leso sikhathi so ke sibize sishone entombini sokubuza futhi iqala ukuthi usunawo amandla ukuthi yebo make yavuma because ngeke ngavuma awusilapha ngeke ngavumi so besikubuza usu ready ngoba nathi phela sobe seshela nalokho sibeziveze nephakathi inkosazana buke phakathi uba positimile lalela sibuza ngokuthi nje ngiyafika kubona ngithi hayi nali ijongo liyinisela sikhuluma ndaba umjolo la ijongo liyakuthanda usangala umfana ekuthanda one sesi interrogate leloko sikuvezele nezithombe zakhe ekhala Nkosi yami ekhihlisa ililo exoxa ngawe kusuka emini kuze kube intambama kuze kushona eqala uthi nco sithi suka vele siveze inkomo hayi so obsessed lozongibulala lutho uthatha umfana sober futhi ohlala ekhuza abantu aba obsessed yabona umfana okhombisa ukuthi lutho yabona wena ukuthi uzolahlela umendo mfana sesikuphathele yonke into sesikuphathele nje namazwi kwababa wakhe athi makoti umfana oright lona umfana so right for anyone yabona ngiyayibona lengane iyathekile ngicela ngibone lengane iyathekile kodwa ke izobhala inkonzo ngibone ngokuthi ingabhali ngenkondlo yothando lengane uthi lengane ufuna ngibhalele inkondlo yothando right bandla kodwa ke Dudlu Ntombi @mavundamedia.co.za uyasibiza siya kuye sifuna lento yokuqoma hayi kuphapha yabo lokuqoma lokuphula inhliziyo asifune lokuqoma thina sifuna ukuqoma kokwakha imizi ukuqoma ukuqhubeza abantu bayisa phambili ukuqoma ukupromote isiko lethu lokwenza izinto ngendlela esemthethweni lokuthandana kwabantu ngokweqiniso so besikhona Dudlu Ntombi @mavundamedia.co.za next week nje sobe sikunikeza episode yokuqala Thixo olondoloze bye siqala ngo TikTok bye bese siza ngobani konje lo Instagram bye mase siza ngawe Facebook ubucabanga ngani valelisa mntana naye ngani valelisa ngizovalisa phambi